Ngiyakutshela umzanyo abamshaye nge-knockout simthole lapha estradini alele deep. Kwenzakaleni? Thina sazi sigcina ukubona uphethe le ntwana umrembuli. Oh, umrembuli. Ngiyakutshela uBAG aphakame fast ayilande le ntwana umrembuli. Yini ma? Ndokuthungisa. Sakumzanyo. Hayi, angilapho. Ngiyakutshela mfana ubuye nayo ngenkani. Bani nje kucobela ama-cricket? Enye leda seyifa. Le ntwana yama-cricket ivuthela umaleda. Ngiyakutshela uBAG ubuye naye aphila. Ndoda bekenzakaleni ngumzanyo ngoba izola ugcina abambe wena. Ubone yonke into. Lesilimo umrembuli sizibonela umdoko. Ndoda amagama ayadura. One package yomdoko ngizokutshela yonke into. Hayi mzana. Ngicine masuthi mhlamba masuthi ayenze lento leyo ngoba mina uthe mangiceda ukunkukhu angishiya lapha ngabaleka azange sabona ekuningi. Munna kuyawujetsa kinna shapile mzanye kujetsa nidi munna. Shano awusho ngekhambe kanjani kwezomdoko namhlanje? Akhambe kahle malume abantu bathengile nginesho la bakhona bayagoqoza. Akufani nala Le simama. ntwana zama-cricket zifike zize ngokuzomqeda zinalanga lonke. Tumshapile kampa miwana batizi mutho munna. Munna tumshapile ka di face tsa go mutho la maboteng. Munna ha fitla ka mma. Ke la hlo mutho.